Awukho umthandazo ongaphendulwa, but kudepend ukuthi understand ukuthi yini oyicelile kuNkulunkulu. Kunabanye abantu abangayiqondi izinto abazicelile kuNkulunkulu. Mongena ungena e-restaurant kube khona abantu aba-order i-order labo libo well done, abanye i-order labo libe half cooked. And then i-order lika half cooked lizosheshe lifike kunelika well done. Angiziphinde futhi angazi noma ngiyaswakala yini. I-order lika well done ngeke lize lifane nelika half cooked. I-order lika half cooked lizosheshe lifike, naba order emva kwakho bazosheshe balithole i-order labo mabe ku half cooked. Kodwa wena iso2 order eqala kunabo meku well done lizophuza ukufika i-order lakho. And then number 2, understand futhi ukuthi i-queue okuyona ungalinge u-order i-order lika well done kanti uhleli kwi-queue errong yabantu ka half cooked, ngoba uzolimala empilweni. Into esilimazile empilweni akusikona ukulinda, kodwa into esilimazile ukuthi silinde nabantu abarong and silinde endaweni errong. Uzobona bonke abantu bephumelela bese uyibuze uyitshelini yakhe impumelelo ayikho, awudalela ukuphumula, kanti hayi ngoba ungadalela ukuphumelela. I-problem ekhona ukuthi uhleli kwi-queue errong. Make sure ukuthi empilweni ake ubheke i-queue ekuyokuyona yona, ubheke i-queue yama-prayer request akho ukuthi uhleli kwi-queue e-right noma uhleli kwi-queue e-wrong. Bheka abantu ohleli kubona, bheka abantu olinde kubo, bheka abantu olinde nabo. Mhlambe nilinde into engafani, hamba uyolinda kubantu ababhilonga la ey'ntweni ozicelile. God bless you.